Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Songa libala Sanibonani babukele kusaseyilwe i-champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMurphy King ngawo amanyala kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza abe nawo amanyala bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibeseke nathi sesiyanenekela zona zinjalo namhlanje ke Nkosi yami senekelwe mangingachithiki isikhathi manginithulele lona udaba nizwele sanibonani eMurphy King ngeza nodaba lamanyala ngomama na 43 nginengane na 16 ngiyayithanda ingane yami wangishiya ubaba wayo isasencane kakhulu yayina 2 years ubaba wayo kwakuwumuntu wayesebenza umsebenzi ongahlambulukile umuntu wayezithathela entweni zabantu ngongemvume kahle kahle wayibamba izimoto wayekaphinda abambe nazo izimali ekuqaleni ngingazi ukuthi uphila ngalendlela wafika kumina emuhle eqoke kahle ngathatheka nganele kuvuma ukuthandana naye wangenzela konke ngaphandle kokumcela kwangadingeki ukuthi ngize ngimcele ngangakwazi nokubala ukuthi enyangeni ungifakele kangaphi imali ngingasho ngithi wayengifakela ngaphezulu kwa10 ngenyanga ngingayicelanga ngizwe ngawo seyikhale ebank ngabona ukuthi lo muntu uyangithanda ngempela ngoba phela thina abantu besimame ngesinye isikhathi siyasixhopheke sixhoshwe imali sizitshela ukuthi ulona uthando kanti no uthandwa kulona nje imali kuphela kodwa indlela akuphatha ngayo umuntu uzibona ubalekile ngendlela eziningi hayi nje ngemali kuphela sathandana ngamnikeza ubumina bonke ngamnikeza konke ngiyikho ngoba naye wayengenzela konke ngagcina sengizincama nokuthi noma nganginikeza umntwana nginankinga vele lo mntwana uzaphila kahle ngingazi ukuthi kanti uphila impiloni ngangihlezi ngimbuza ukuthi usebenza kuphi angitshela ukuthi hayi ukade amabhizinisi kamalume wakhe ngangingenayo ke nami indlela yokulandelela ngoba phela ngangingawazi nokuthi akuphi amabhizinisi kamalume wakhe kodwa wayehleze ekhuluma ngawo ukuthi umalume ngakhulelwa wayengidodosa ke ngalesikhathi ngikhulelwe enginakekela indaba okudlala ayikho into engangiyihalela ngingayitholi noma ngingayihalelanga wayehlezi every day wayehlezi efika nabo plastic abagcwele ubukhanana ovugcwele izicoficofi nezinandinandi ngangiphatheke kahle ngimhlophe ngisulekile umntwana wayekhahlela malanga wonke ngoba phela wayondlekile esiswini wazalwa uthe nje mayina 2 years ngingalindele ngezwe ngocingo likhala thema ngilibamba kwabe khuluma usisi wakhe wathi useshonile ubani ngathi de ukuthi ukushona kuhlangana naphi naye ngoba phela umuntu ophila impilo eqondile
Ngabuza ukuthi sesishone kanjani, wathi udutshuliwe. Ngithi kanjani, ehlanganaphi nesibhamu? Wathi usisi wakhe ngizokuchazela mengabe sowufikile lana, ngicela ukuthi uthathe ingane uze la ekhaya. Ngathatha ingane ngaleso sikhathi ngalibangisa khona. Ngithe mangifika wangihlalisa phansi wangitshela wathi, njengoba ubona nje ubhuti wami ebephila lempilo beyiphila. Ubephila ngobugebengu. Ubezithathela entweni zabantu. Ezithathela entweni zahulumeni. Usezeke wayithola indlela yokugoduka ngoba phela vele mawuphila ngaso isibhamu uyogoduka ngaso futhi. Ngakhala ezimathonsi. Ngididekile ngoba phela ngangingazi ukuthi ngampela iyona impilo ayiphilayo leya. Wangcwatshwa kwadlula noma kwakunzima ukwamukela, kodwa-ke impilo iyakuphoqa ukuthi uze wamukele ngoba phela mase ihambile umuntu akabuyi. Ngamkhulisa unyanami kwaze kwaba yimanje njengoba ena 16. Langathizeni ngathi ngisekamelweni wangibiza, mama cela uze sizobuka imovie. Kwakuwo-9 isikhathi. Ngivuke imovie angiyithandi mina. Hayi ngivuke mangivuka yangicela ukuthi ucela sibuke imovie, khathele uyibuke yi1. Ngabe sengilungisa isnack khona lapho, safike sasineka sabuka imovie. Sithe masiyibukele le movie mayiqala iyaphakathi ngabona ukuthi no, le movie ayona imovie nje kodwa erotic ngendlela eyisimanga. Kwabe sekwenzeka imigilingwane lana ebonakalisa ukuthi erotic ngempela. Yenzeka imikhuba ngathi hayi amangingakhuzi ngoba phela unyanami uyongibona ngathi ngumama ogcwele ukuganga. Kanyamezela sayibukela. Wangitshela ukuthi uyozela unyanami. Wabe sesuka ezohlala la kumina, elala la kimi emabeleni. Ngamdlalisa ekhanda, kuyadlala imovie ngaleso sikhathi. Ngaloye ngimbhuca ikhanda, kwathi ukusuka wangidlalisa izitho, wangibhuca izitho. Angikaze ngawuza umuzwa onjeyana. Ngafikela umunye umuzwa mayengidlalisa izitho, ngezwe ngathi ngibanjwa ubaba wakhe. Wangidlalisa waze ungibamba la emathangeni. Wasifaka isandla, mayisifaka ngangingaqokanga-ke nempahla encane, wasifaka. Ngethuka ngakhohlwa ukuthi unyanami. Angazi noma ngithi sasihlaselwe idemon or sasihlaselwe yini, kodwa ukhona umoya omubi owungenile ekhayeni ngoba sagcina sesenza lokho enikucabangayo. Sakwenza saze saqeda. Ngakusasa sengizisola. Kwanzima nokumbheka nokuhlala naye phansi. Kunanamhlanje sikaze sakhuluma ngalolo daba. Kwasekade-ke ngagcina vele ukuthintwa umuntu wesilisa. Ngiyacabanga ukuthi ingakwathi mayingithinta ngazizwa ngishiselwa igazi. Bengithi angeke ngizovela-ke nawo lawo manyala.